Egoli wemnganami ngayibona inqaba ngifikile egoli lapha intombi zimbe eqolo mnganami hayi lapha siyabuya zimbe eqolo mnganami kwantombi siyaduma zimbe eqolo mnganami uyazi kumanje umoya Sibingelele-ke babukeli bakhaya kwisihlohla sejini kuhlelo luka Dr. Dube abalaphi bendabuko la suke beshera khona ulwazi. Namhlanje ke siphethe ubaba uNgcobo. Namhlanje sihamba nobaba uNgcobo umthandazi abuya besangoma at the same time. Baba uNgcobo ninjani siyambingelela? Hayi siyaphila nothohlela. Yebo. Namhlanje ubaba uNgcobo ukubuza akachazela ababukeli ubaba uNgcobo namhlanje ukuthi usiphathelini. Ya ngizoqala la ke mphathi wohlelo. Qale ngokubingelela mphathi wohlelo. Yebo. No baba uDube. Yebo. Ngiyazi isitudio. Ngibingelele nomphakathi nje wonke. Jikelele ezweni South Africa yonke. Yebo. Mina ke nguNgcobo la endaweni yasemgababa. Nginenduku yami la engiyiphethe. Induku yami ibongo zakhe umfazi omnyama. Umfazi omnyama. Ya, umfazi omnyama. Yebo. Umfazi omnyama ngani lona? Umuthi lo ogeza idlozi. Ogeza abantu abaphilayo nabalele. Oh. Okay. Nabalele abantu abangasekho ukuthi bagezeke. Umuthi wemali. Umuthi wenhlanhla yemali ngoba inhlanhla yemali ubona ibaleka nje ibalekiswa ukuthi kukhona lento eyayeziwa okuthiwa amanzi amnyama esenziwa namhlanje. Okay. Amanzi amnyama adala isinyama. Izinto zenzako njengemali ungayiboni kahle. Okay. Ufuna umsebenzi ungawutholi kahle. Umsebenzi. Lento ke iyageza, igeze ngisho abantu abalele njengoba ngicazile. Ukuthi mayigeza abantu abalele ivula inhlanhla yemali phakathi ekhaya. Ube nenhlanhla ezintweni zakho zenzako, wenza izinto unethemba. Lokuthi zizolunga. Lenduku yami ke ikadla kanje. Yebo. Induku yami ishaya izitha ngoba isitha samanzi amnyama. Okay. Amanzi amnyama ayisitha. Okay. Ngoba kusuke kuvalwa izinto ozenzaka ekhaya nemizenzaka ekhaya ukuthi zivaleke zime nje zingaqhubekeli phambili. Lenduku yami ke iyazivula lezi zinto. Njoba ngishilo ivule ngisho inhlanhla yemali phakathi kwekhaya. Yakhe ubumbano phakathi komuzi. Yakho ukuthi nizwane futhi phakathi kwekhaya. Ningabi inhlaka ngoba amanzi amnyama asuke akhe inhlaka phakathi kwekhaya. Okay. Akungezwani. Akhe ingxabano. Sike sibuze nje umbuzana kafishane la baba uNgcobo. Manje omunye umuntu ngoba omunye umuntu akazi ukuthi amanzi amnyama adaleka kanjani. Mesingacaciseleka nje baba uNgcobo ukuthi yini nani ebuye yakhe amanzi amnyama kuwena umuntu nje uwedwa izini ihlambe umunye angachaza athi ihlambe ukulala nentombazane esesikhathini ihlambe kanjalo kuya kubangela amabhadini kusayewona amanzi amnyama lawo sicala ukuthi usicacisele lapho nje ukuthi uqhamuka kanjani ukuba namanzi amnyama umuntu kahle. Ngibonge amanzi amnyama akhiwa umuntu. Yebo. Womndeni akakhiwe umuntu wangaphandle. Okay. Akho umuntu womndeni usuke lo muzi engawuthandeli inqubekela phambili. Loyo nto engayithandeli inqubekela phambili. Okay. Efuna ukuthi into zakho lahlipizeke zibe mahliphihliphi. Yebo. Akakhiwe umuntu wangaphandle. Na ukuhlonipha ke ubulili fanele ukuhlonipha. Yebo. Umuntu wesifazane osenzukweni ungahlangani naye ngokuchaza. Yebo. Ngoba lokho udala ishwa. Okay. Kodwa nje amanzi amnyama wona wodwa iwona avala izinto. Avala inhlanhla zemali phakathi kwekhaya
imfuyo ingabi khona ningabi namoti nje phakathi komuzi ningakutholi ngisho ukuthula phakathi kwekhaya kuhlale kunobuwele wena bomsindo bengxabana eningazi isuka kanjani okusho ukuthi babuNgcobo amanzi amnyama angeke ngithi ngineyinkinga zami ezisemaceleni mhlambe nginebhadi lami nje elingivelele liseceleni bese ngithi hayi amanzi amnyama noma ngithatha umakhelana ngikwazi ukuthi ngithi amanzi amnyama yinto esuke yenziwe umuntu osemndenini ekhaya. Amanzi amnyama enziwa umndeni. Okay. Umuntu osebenza idlozi. Okay. La lo umndeni. Hawo. Yeah, okay. Lo muthi ke nawo ushaya amanzi amnyama, ushaya ichitho. Yeah. Neziqhamuka ngaphandle ichitho ezakhiwa omakhelwane. Uyaqinisa ikhaya lo muthi. Okay. Uvala amathuzi amabi phakathi kwekhaya. Ngoba phela ngeke silapha amanzi amnyama omndeni singavala amathuzi amnyama phakathi kwekhaya. Okay. Eziwa abantu abanomona ukuthi lo muzi ngone uyathuthuka mina umuzi awuthuthuki wami bese umuntu ezama lezinto abazezako labantu uthiwa abathakatha. Okay. Lo muthi kuyayivala yonke lonto uvula inhlanhla phakathi kwekhaya. Okay. Uphinde sicacisele lana ke futhi babuNgcobo sicela nje ukubuza futhi amanzi amnyama ngoba mhlambe khona umuntu okathi unefeli imnyama unamanzi amnyama kodwa umunye akazi ukuthi kuhamba kugcine kuyenzeka amanzi amnyama mhlambe agcine esekubulala mhlambe noma kudonsela into ezogcina esekubulala isigcineni noma kuyenzeka nje into ecishe ifane naleyo mhlambe ngamanzi amnyama. Isifo amanzi amnyama ekhaya njengoba ngithi ayisifo amanzi amnyama ekhaya enza yonke into njengoba ngishilo ukuthi kwenzeka ngisho ingxabano ekhaya kwenzeka ngisho ingozi. Ingozi ziningi ezenzekayo ungashayiswa imoto ngoba lo muntu usuke wenza ukuthi uflathelwe amadlozi. Akina kuflathelwe ungadutshula nawo umuntu ugwazi nawo umuntu ithi inhlava izambela nje iqonde kwena ngoba wena namanzi amnyama unamabhonsa amabhathe edosa amasho. Okay. Le nduku yami ke ivala loso simo esinjalo ukuthi umuzi uhlukane namabhadi uhlukane namabhadi uvula izinhlanhla. Njengoba ngishilo eqaleni ukuthi uvula inhlanhla imali. Okay. Uvula inhlanhla yokuthi abantu bathokoze ekhaya. Hawo. Okay. Uvala amabhadi aqhamuka ngaphandle nangaphakathi le nduku yami. Ngithaka nje ke bese ngithaka bese ngifaka yona ubhongozo umanzi amnyama. Okay. Owona ozofika ke manje uphakame uvale lenkinga ekhona phakathi kwekhaya. Manje ake ngibuze futhi laba babuNgcobo ngoba lo muntu wakho uthi umuntu induku yokugeza le yokucleana manje mhlambe kuyenze kube khona umuntu ofuna ukwenza ezinye izinto eceleni angayisebenzisa le nduku njengomuntu ufuna ukuyodlala amakhadi ofuna ukuyogembula ku casino ofuna mhlambe ukurobha abantu ofuna ukurobha ibank ofuna ukurobha into enjenganalezo umuntu nje ofuna ukuthi lethi izinto zakhe ngalomuntu wakho esegeze ngawo ukuyenzeka ukuthi umsize noma uyinto nje ethi mina ukona ugeze ibhadi noma kuyenzeka ubize inhlanhla yini kulomuntu osuke ebheja edlala ngawo mhlambe ethi uyosebenzisa ungamsiza yini umuntu othi uyabheja wona udlala ngawo uyosebenzisa. Lo mbuzo wakho umhle kakhulu. Yebo. Lo muntu wami nje wangisho ukuthi umuthi wendlala. Okay. Uyazenza izinto imizamo izama kwendlala. Kodwa angivumelani nokuthi ungarobha ibank. Yebo. Ungagembula wenze konke mase usebenzisile lo muthi futhi uyabethela ekhaya. Yebo. Uqinisa nekhaya ushaya imoya phakathi komuzi. Okay. Njengoba ngithi ukhipha amanzi amnyama bese ushaya izinto ezithunwela abathakathi omthunyelele ushaya lezo zinto ezixosha uqosha ngisho isilwane phakathi kwekhaya lo muntu uyabethela uyageza. Okay. So wenza lonke uhlobo esingalenza ngalomuntu uyawusebenzisa uwedwa uyawusebenzisa futhi unomndeni lonke. Okay. Lo mndeni lo onenkinga yamashwa namabhadi nechitho yonke uyavula ushaya ichitho mase udla wona ushaya ngishilumbo lezintwala ushaya ngishinduna ushaya ungacaci nje kwezinto emzimbeni wakho nasegcekeni ekhaya uyavula ucleana ngishigceke uvula inhlanhla
futhi lo muthi ngiyakwazi ukuthi ukusebenzise kuwena wedwa ngokugeza emfuleni yebo ukugeza emfuleni ngutshale kuwena emzimbeni hawo indlela engutshala ngayo emzimbeni kuwena ngishaya inhlangano ezincane ezinezibonakala okay ngishaya inhlangano ezincane ngoba kunabantu abangacabukwa kona ngokosiko labo yebo ungavumelekile ukuthi athintwe yileza kodwa lo muthi ngiyawenza ukuthi mina ngikuthinte ngeleza ey'ndaweni ezokwenza ukuthi ungene kuwena egazini yebo ngibe futhi ngazi ukuthi uyangena nangeziqu zoboya yebo ngoba lo muthi wami uyaqhuba yebo uyaphalaza yebo uyachela futhi ekhaya uyafaka uqinisa ngisho imoto lo muzi lo muthi lokuqinisa umuzi uqinisa ngisho imoto mawunayo ngeke imoto yakhe ithathwe igebengu uma ufikile kumina sixoxa ngayo le nduku yami yamanzi amnyama ukuthi lo muthi le nduku izovala yonke into ongabe ingenzeka okushuthi baba uNgcobo ngisho umuntu onenkomo onemfuyo umuntu onebhizinisi mhlambe le moto nani onento nje enjengebhizinisana nofuye inkomo nemfuyo angakwazi ukuthi awusebenzise lo muthi njengoba ngithi uyageza ugeza uvala ngisho izigebengu uvala ngisho amasela njengoba uthi ungayiqinisa le moto yakho nasi isibayo ngasiqinisa ngale uma sokufika ekhaya sixoxa ngale nduku ukuthi le nduku engangikhuluma ngayo yenzani njengoba ngichaza ivale isibayo isibayo sibe nenhlanhla kodwa ivale amasela igebengu njengoba ngichaza ukuthi nemoto uyayigeza ngayo iqine ingantshontshwa abantu. Okay manje awusho ke mkhulu Ngcobo wenze njani ngesikhathi usebenzisa lo muthi ukhuluma nawo noma uqhamuka nawo vele uzofaka umuntu egazini usuyazona ukuthi wenze njani ngesikhathi usawenza lo muthi nje ngesikhathi ngiwenza ngiyakhuluma nawo okay ngutshela igama lawo ngutshela izibongo zawo noma usukuthatha ngiyawubika lo muthi ukuthi manje uyahamba ngoba lo muthi unamadoda unebutho kube sisukuma ke le ndoda iyona ke evala ivule esangweni okay iyavala bese iyavula ivula inhlala ivale izitha ivale isinyama phakathi kwekhaya iyalwa nje indoda elwako uzokuthi umanzi amnyama nje mase ngiyibongela ibongo zalo zokuthi amanzi amnyama ukuthi umanzi amnyama ibongo zalo ngoba igeza isinyama iyakuvikela ngisho ezitheni ikuvikela ezingozini hayi kuyezwakala manje baba uNgcobo abantu abakudingayo bazokuthola aphi ke abakudingayo ngoba unomuntu ozofuna ukukufonela uyatholakala ku WhatsApp uyatholakala ku social media ku Facebook uyatholakala mhlambe ku Instagram kuphi lo utholakala khona njengamanje hayi njengamanje ngisatholakala nje efonini yami okay efonini yami inamba yami u071 984 9307 sibonke futhi ke inamba yami ngisho isibili okay u061 88 98 708 sibonge kakhulu baba ubaba uNgcobo mengatholakala kulenye inamba ungakwazi ukuthi umthinte kulenye inamba uhleli nayo inkunzi ubaba Dube uDr Dube eceleni kwakhe kwisihlahla station sibonge ke bakwethu ni like ni subscribe lapho uhlelo labalaphi bendabuko lolu isihlahla station so siyabonga kakhulu uxhaso sibonge kakhulu siyayibona inqubekela phambili sibonge kakhulu wemnganami ngayibona inqaba ngifikile khona lapho izimbe eqolo